ngabo kwabafileyo, ibandla linema bonke abantwana balo kuwo wonke umhlaba, kuba babuthane bazokhuleka ubusuku bokulindela leli Phasika leNkosi. Uma sikhumbula ukufa nokuvuka kwakhe kwabafileyo, ukulalela izwi lakhe nangokugubha izehlakalo zakhe, siyaqiniseka ethembeni lokuthi nathi siyakunqoba ukufa njengaye, siphile kanye naye kuNkulunkulu. Asikhuleke. Nkulunkulu, wena okwathi ngendodana yakho wanika amapholwa umlilo wokukhanya kwakho, ake ucwebise lo mlilo omusha, wenze kuba ngalezi nsuku zomgubho wePhasika khokheleke kuvuthe kithi ukulangazela okwasezulwini, khona siyoma nezinhliziyo ezimhlophe, sigcine ngokufinyelela eMkhosini wenkazimulo yaphakade. Sicela ngoKristu iNkosi yethu. uKristu oyena izolo nanamuhla, ungukuqala nokugcina, ungumdali nomahluleli, izikhathi zonke ngezakhe, kuye makube udumo nobukhosi, izikhathi ngezikhathi, kuze kube nini nanini. Ngamanxeba akhe ayingcwele, makasilonde asigcine uKristu iNkosi. Amen. Amen. Namhla kubusiswa umlilo, ofanekisa uJesu, okuba ebumnyameni wethu nam, okukhanya komhlaba. Namhla kubusiswa umlilo, ofanekisa uJesu, okuba ebumnyameni bethu nam, okukhanya komhlaba. Nathi lambuse liyakhanyiswa, silandela ukukhanya, nasi masikhanye ngemisebenzi emihle. Nathi lambuse liyakhanyiswa, silandela ukukhanya, nathi masikhanye ngemisebenzi emihle. Nasi isimpozi sikaNkulunkulu,
esiwakayisa silandela ukukhanya nasikhanye njengoKristu nalamalambu esiwakayisa silandela ukukhanya nasikhanye njengoKristu nalamalambu esiwakayisa silandela ukukhanya nasikhanye njengoKristu ukukhanya kukaKristu. Ukukhanya kukaKristu. Ukukhanya kukaKristu.